kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngixolisa kakhulu mama noNhlanhla, ngiyaxolisa kumsebenzanyana ukusetha la bese sesasetha saqeda, ngicela ungixolele. Manje ke ube ngazi uMC useyakubiza kanti ngimile la emva kwakhe. Siyaxolisa kakhulu, ngiyacela nje ngixolele. Asilungiseke ngalo lona lolu suku bevukile abekhosi ehlotshiswe ubukhosi bayo sebebuthwa abakhetha ngalendlela udumo lonke lungolwakhe uJesu Kristu inkosi. Unginika umsebenzi ke usanele usefanele ngiqale ngawo wathi ngichaza igama elithi uJesu Kristu inkosi. Akakabi yonke intshumayelo ngisenza ke engithunyiwe usuku lwakhe lo. So ke osukwini lwakhe mayisithuma masithumeke masithumeke. Ngicela sivula abaseFilipi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. baseFilipi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngiyafisa makungenzeka kuba nonamanzi amanzi okuphuza nje. Ngikholwa ukuthi sesivulile. Lithi izwi lenkosi, ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini awabasemhlabeni awangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuyise. Ayike bengibona ukuthi mase ngifunde la sengingaqala ke ngithobeke ngibingelela abefundisi bami oDlamini bobabili, uDlamini waseBhulu, angazi kakushongo umuntu uDlamini wakubo. Yebo uDlamini waseBhulu. Mina ke ngithe mangilalela ukuthi wena uthiwa uDlamini waseBhulu, ngathi hayi kushuthi uvimbile abefundisi lapha. Ngoba kushuthi akekho umunye oqhamuka eBhulu uma usaphila. Ngiyadlula ke nje ke bingelele bonke ke abanye abefundisi abakhona egameni lenkosi. Ngibingelele obaba nomama, intombi nezinsizwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Angithazeke lento. Njengoba sengifundile lawa amazwi, futhi uNkulunkulu wamnika uJesu igama elingaphezulu wonke amagama. Leli igama liguqisa amadolo ezulwini, liwaguqisa emhlabeni nangaphansi komhlaba.
izilimi ke zonke kufanele zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi zivume inkazimulo yaNkulunkulu, ngesikhathi zivuma amadola aguqa. Njengoba eshilo ukuthi imfihlakalo le, uma unaka leli gama libhalwe ngama capital letters. Indaba libhalwe ngama capital letters. Imfihlakalo ebifihlakele wayembula kuNkulunkulu alikhulumi, alixoxi, alidazi inkani idemoni mawuthe uJesu Kristu inkosi. Kodwa mawuthe ngegama lika Jesu phuma like lithi ukuxoxixoxisa. Kodwa nje mawuthe nje uJesu Kristu inkosi liyaphuma lihambe. Umahluko loyo khona. Uma ke ngithi mina ngimla uJesu Kristu inkosi, ungasho ukuthi uyabusa. Angisho ukuthi ku wrong kwabashoyo ningangizwakala. Angithi mina sengiwaguqisile amadola. Mangela ngiguqisa bese eduze kwami abalekela kuphi kinina. Nawe ishe ngikushila ukuthi uJesu Kristu inkosi. Abese baleke shona apha esihogweni. Imfihlakalo ke enkulu ke leyo uNkulunkulu asinikeze yona, sine group la asekho ingama asekho awaseze ngeqolisa. Imfihlakalo enkulu le ngine group uNkulunkulu angiqalise yona kuvala izwe ngo2020. Ngizwileke la ixoxa uMC wesibili ukuthi eyafika le ndoda yangabe isakhonza kuvalwa izwe. Nami kanti nginikwe assignment ngale uNkulunkulu wangivulisa igroup wathi njengoba ngasezoshunyayelwa ke ngikhulume nabazalwane ngibaphe inkonzo zonke izinsuku. Ngake ngawuthanda ku WhatsApp abazalwane ababekhona babe u30 kuphela ebandleni ababe no WhatsApp. Ngase ngiyakhuluma ke nabo saqala 26 March kuvalizwe ngangenza inkonzo yokuqala. Thema kuphela unyaka 26 March 2021 abantu basibe u750. Akubona bebandla kuphela babe sebewafaka inkonzo zami emagroupini ahlukene. Ngonyaka wesibili 2022 March basibe 1600 nami sengimangela hayibo namba abantu bekhula bayakha abantu. Ngonyaka wesithathu ka2023 bebe u4000 bani sengiyalahleka ngale ziningi lezi inombolo. Kodwa ke kutheke uma sekufika ke ngiyabonga angwabeke nje la. Kutheke uma sekufika lo nyaka wesine igroup siqalile bebe u6200. Njengamanje it's about 4 months mangaphazami kusuka kuMarch sebe u7300. Sekungene u1100 ngenyanga eziwu4. Kukhona ke into abayizwayo abantu engayazi mina edala ukuthi abantu bangene. uNkulunkulu ke kule group usinikeza izinto ezimbili. Singakashifiki lapho ngabuza ngathi uNkulunkulu ngizoyibiza ngokuthini. Wathi angithi ikhaya lezwi. Ikhaya lezwi ke igama le group ngoba sikhuluma izwi kuphela. Asizifake ezinye izinto ezemsebenzi. Ngesikhathi seCovid ke kwagcwele imedia ekhuluma ukuthi idla lokhu uzosinda, idla lokhu uzosinda. Wathi uNkulunkulu akuyona ivehicle yokusebenzisa izinto zeCovid la. So sama ezwini kuphela. Sabambelele ezwini kangangokuba le group inabafundisi bamahlela ahlukene aba over 600. Inodokotela abafundele izwi abangaphezulu kuka60. Zonke izikhundla oarchbishop ababishop namabandla abahlukene bakhona la. Ingakafiki iCovid emsebenzini kaNkulunkulu bekunama branch awu2 njengamanje ama branch angaphezulu ka17 anda ngenxa yale group. Usinike izinto ezimbili sengibuyela ngishiye khona. Uma umuntu emukela uJesu ngimthumelela ngoba bakude umkhuleko kuRoma 10 verse 9. Ngoba uRoma 10 verse 9 wakhulekwa iselelesi singazi ngaleso sikhathi uPaul engakababhala baseRoma. Ngoba sathi iselelesi Jesu uzungikhumbula embusweni wakho. Akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi. Wathi namhla ngizoba nawe eparadise. Amandla omkhuleko kuRoma 10 verse 9
Ngiyakhona uNkulunkulu uzosisiza siukhuleke sonke, ngiukhulekisa abangakholwa, ngiukhulekisa noma ubani, ngoba umsebenzi owenziwa lo mkhuleko lo uvusa abantu abafile. Lo mkhuleko lapha zonke izifo ngisuke ngingekho lapho, njengoba ngithi igroup nje iduplicateekile, bayaletha ubufakazi athi umuntu bengibizwa kwamakhelwane ingane igula, ngathatha ifoni ngavula umkhuleko wakho ngawubeka endlebeni ingane isinde. Ngikhuluma izinto njengamanje njoba ngikhuluma nje bazongizwa ngoba ngiyarekhoda ku WhatsApp, bayilindelele inkonzo uYouTube lo kuyangena ku YouTube. So umsebenzi uNkulunkulu awenzile kulesi sikhathi esincane kade sine COVID. So ke ngesizulu ke sithi kuwa kwenye indlu uvuka kwenye. uNkulunkulu wayazi yena ukuthi kuzokwenzeka umsebenzi ongakanani. So ke sibiza leli gama sithi uJesu Kristu inkosi, sivumo asinde umuntu noma egula ngokulubiza nje. Ngisho yena ukubaletha ubufazi obuningi, omunye usanda ukuthi wafela umshini wokuwasha uyasebenza, ngazo uthinta kanjani esaba belungu bazothini. Wabe sathe kwathula nya washo kathathu uJesu Kristu inkosi, waphinde wapress umshini wavuka. So ke leli gama liujikelele. Ngiyabonga ngoba kunabefundisi, uma ulithanda mfundisi wami lisebenzise lisezwini. Baye bathanda abantu ukukhuluma izinto abangazazi ke, bathi kunomuthi, ukhona umuthi oseBhayibhelini wangitshela izwi, thatha olisebenzisa wedwa ngizoba ngingekho, akuhona umuthi. Amandla kaNkulunkulu abefihlakele uwambulile. Uma ke ufuna ukungena egroupini, ngitshela nje izinto eziwu4 kuphela. Igama lakho, isibongo, indawo ohlala kuyo, bese kuba WhatsApp number. Siyakwazi ukungena, akubona lama group ovela ulethe number kuphela. Ungene every day uthola inkonzo. Zonke insuku nje ngenza inkonzo ku YouTube na ku WhatsApp. uNkulunkulu awenza umsebenzi. Ingakho ke bekhula ngendlela abakhula ngayo. Siyambonga uNkulunkulu, sengiyadlula ke umsebenzini ebengunikezwe. Usingaye usanele, siyabonga ke sanele. Asiyezwini lenkosi ke la namhlanje. Izwi lenkosi la namhlanje liyizinhla ezimbili. Liyizwi lenkosi, liyi-speech. Angithi uma kumsebenzi ofana nalo kwi-graduation ke kube ne-speech angithi. Bathula abazalwane. Ke kube ne-speech angithi. So kusho kuzoba ispeech esiyizwi. Ispeech esiyizwi, ngethemba nengi-understand. Ngizocela ukuthi ngikhuleke, ngaze ngikulibaleke. Useshilo ukuthi sikhulekela ukuthi la ekhaya kunokuhamba kwabantu okungajwayelekile. Sizokukhulekela lo moya siuyale, ngoba kuyenzeka ngempela umuntu afe usuku lwakhe lingakafiki. Lo muntu ofa usuku lwakhe lingakafiki usukela emkhathini, usuke ngayendawo kuze kufike usuku lwakhe abeseke eshona ezulwini noma esihogweni. Kodwa amathuba umuntu ola emkhathini okuyezulwini mancane kakhulu. Asidluleke la. uJesu wami njalo uyaphila ngiyamesaba. Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Asinayo enye inkosi esingayiguqela, wena wedwa. Siyakhumbula Nkosi Jesu sahamba emhlabeni. Ngaso sonke isikhathi iBhayibheli lithi mawukhuleka ukhuluma noBaba woguqa. Singobani thina esingakhuluma noBaba wakho singaguqi? Singobani thina esingakhuluma nawe singaguqi? uNkulunkulu wethu onomusa, siyakubonga ngevangeli osiphelona. Ngiyakhuleka Nkosi sikuleli ikhaya lika Baba uMlasi.
Ngiyakhuleka Nkosi ngiyala yonke imimoya amademoni amadevil worshippers amasatanist ngegama lika Jesu Kristu ophilayo abanasabelo kuleli khaya. Ngithuma izwi lakho njengoba ushilo kuMahubo 107 verse 20 wathi uthumela izwi lakho libaphilise libakhulule emathuneni. Bayakhululwa ngegama lenkosi uJesu. Siyakuyala ukufa ukuba kusuke kuhambe kusebenze ngoba kuthunywe uwena ngoba ukudalile ukufa. Wathi umuntu obuyela othulini ngoba uumhlabathi umphefumulo uze kuwe ngoba uwena owunikayo. Ngiyacela Nkosi intando yakho kuleli khaya yenzeke. Ngegunye unginikeze lona kuMathewu 18:18 noMathewu 16:19. Wathi ngikubophe emhlabeni kuzoboshwe ezulwini. Nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Liyakhululwa leli khaya njengamanje emandleni okufa. Kuzosebenza ukufa lokho okhulume ngakho kuMahubo 139 verse 16. Wathi umuntu uma usumdalile ubeka usuku lokugcina ebhukwini lakho lungakafiki nolokuqala kuzangeqe kulo. Ushile encwadini kaJobe wathi umumo wensuku zomuntu usesandleni sakho ubekile umkhawulo ukuthi angeqe. Ngakho ukufa kuyasebenza ngoba kufanele kusetshenziswe wena ayisithe singuSathane. Nkosi Jesu ushile emva kosuku lesithathu uvukile. Wathi uphethe ihluthulelo zokufa neze high days. Ukufa kucontrol wena okaSathane. Ukufa kuphelela la emkhathini. Kodwa okwakho kuphelela endaweni umuntu abeyisebenzela. Ngiyakhuleka ngiyacela Nkosi ungcwelise leli khaya sifafaza negazi lakho. Ngiyala yonke imimoya amandla obumnyama silibethela ngezwi. Ngoba sibethela ngezwi izwi lakho liphilile linamandla libukhali kunenkembe ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanise amalunga nomkantsha. Lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo. Lahlulela imicabango nezizindlo ngoba kukho kusithekile kuwo ngekho bani. Singena enkonzweni manje Nkosi. Siyambongela usanele ukuthi uze wafika la ejuluka. Uze wafika la esebenza kanzima. Kodwa ngoba wena ubuseduze kwakhe namhlanje sihlangene. Sibonga wena uNkulunkulu wethu omenze wafika la ushilo naye wathi akanika umuntu udumo ngoba ushilo kuyiHubo 115 verse 1 wathi inkazimulo yakho ngeke uyicazelane nomuntu. Yiphuthe esilenzayo sithatha inkazimulo yakho siyenze yethu kanti thina silutho kodwa wena osebenzayo ngemphefumulo nangenhliziyo zethu. Siyazithoba phambi kobuso bakho. Phatha inkonzo Nkosi nakho konke ngomoya wakho ingcwele. Ubabusise kube ilona loyo khona la. Ngoba khona oyedoze kumuntu. Lesi sikhathi sisinikeza wena sifisa ukuzwa izwi lakho. Nami ngihlale phansi ngilalele. Usebenzise lo mzimba ngoba lengcebo uyibekile ezitsheni zobumba. Udumo lonke silinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngizolifunda ke izwi amaHebheru chapter 11. Sifunda verse 24, 25 no26. Mavesi nje amathathu. 24, 25 no26. Fundeka ke kanje. Ngokukholwa uMose sekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba thokoza isikhashana esomweni. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yabaseGibhithe. uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Lake sikhuluma ngendaba yendoda isengumfana uMose. Asizixoxa ke sile ngoba ngithe intshumayelo yami ihlukene kabili namhlanje. Asizixoxa semuva. Kodwa siyazi ukuthi uMose wabizwa ngendodakazi kaFaro ngoba ebekiwe emfuleni waseGibhithe watholwa yona kanti ukhona udadewabo ugadile waseyocela ukuthi hayi ayithathwe lengane uyomtholela umzanyana kanti ushunile. Esekhulileke ngoba ukhule emncane etshelwa lokho. Wanqaba ukuthi abizwe ngokuthi uyindodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba thokoza isikhashana esonweni.
lento esibambile singabazalwane ukuthokoza isikhashana esonweni ukhohlwa ukuthi sizongena ezulwini ngeenhlupheko. Uma uJesu ahlupheka sihambe enyathelweni zakhe simele ukuhlupheka. Verse 26 ngiyadlula nje. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe. Uma kwakuyimina kuwena wazi ukuthi uyindodana indodakazi kaFaro amathuba amaningi ukuthi uphathe iGibhithe. Wawungeke kubalahla abantu bakini. Wawuyokhetha ukuhlupheka. Ukhethwe ukuthukwa. Kodwa ke uMose wakhetha. Angidluleke la. Namhlanje ke ngicela ningilalele kahle. Nginikeza amagama amasha nonke la kakhulu Sanele. Isihloko ke salenkonzo yami sithi Sanele uyipensela. Sanele uyipensela. Ipensela leli yalibona? Sonke siyalibona? Yes. Siyalazi futhi. Noma silazi? Oh, ngicela sixoxe manje, siyaxoxa manje. Sonke ke njengamanje siyipensela. Ake silaleleke lento sizifake kuphi epenselini. Ama notes ami ke enziwe ngesizulu nangesingisi. Mhlambe kwenye indawo ngizozama uqale ngihumushe ngesizulu ukuze ngikusho ngesizulu. Okunye ke kodwa uslipha mhlawumbe. Ngaphela manje makuyi graduation ngomthetho isekhaya ke le. Ngiqhuma uJoji yonke indawo. Ipensela ke lakhiwe umuntu. Walakha waqeda waselinikeza izinto eziwu5 lezi engikunika zona. Walinika izinto eziwu5. Number 1 ukuze ukwazi ukusebenza ubhale kufanele ubanjwe isandla ngoba isandla masingakubambile ngeke ubhale. Ngathi yabona mangilidedela nje lingabhala. Ngamanye amagama nawe ukuze ukwazi ukwenza utho kufanele ubanjwe isandla. Number 2, you will experience painful sharpening from time to time, but this will be required if you are to become a better pencil. Kuzofanele ulolwe ukuze ube yipensela elingcono kunamanye. And it's a painful sharpening, ukulolwa okubuhlungu. Number 3, uzonikezwa amandla ukuthi mawenza iphutha ulilungise. You have the ability to correct any mistake you might make. Irabhalela phezulu. Siyahambisana. Number 4, the most important part of you will be what is inside you. Lento emnyama leyo bhala. Iyona into esemqoka kuwe kunakho konke. Ukuthi wakhiwe kanjani wadalwa kanjani akukho umqoka. Kodwa thina abantu sinenkinga yokuthi ufika wasidala uNkulunkulu sinake ngaphandle lethu. Abanye bazishintsha ubuso, abanye ba-add inkophe, abanye benza lokho nalokho. But the most important part of you is what is inside you. Number 5, okugcina. Umphathi wepensela wathi no matter what the condition, you must continue to write. You must always leave a clear, legible mark no matter how difficult the situation. Ngamanye amagama ke noma ngabe isimo sinjani around you, qhubeka ubhale into ebonakalayo, ubhale into efundekayo noma ngabe isimo sinjani. Izinto eziwu5. Umlomo wami uyangihlupha namhlanje. Izinto eziwu5 okudingeka ukuthi ipensela lizazi. Kufanele sizi unpack. Ngisathi ngiqeda uku-unpack ka5 ngiyobe sengiqedile. Number 1, uyokwazi ukubhala wenza izinto ezinkulu uma ubanjwe isandla. Ngathi sisho njalo? Yes. Sisho njalo Sanele? Namanje ngiyajabula ngezwe ukuthi uyaqhubeka uyafunda kodwa uma ubanjwe isandla. Nginombuzo ukuthi wena ubanjwe isiphi isandla? Kuba kunezandla ezihlukene. Khona isandla sabangani.
abangani ababa bakuthatha bekufaka ehlathini. Khona isandla sama gangsters ingcono ejabula khona abafana bobuya bebancane lapha mhlawumbe abasafunda grade 12. Khona isandla sama gangsters. Khona isandla sesiquku imobo. Khona isandla sengane. Khona babanjwe uyibona ingane encane masenuqala ukuhamba ila ko 4 years 3 years ikubamba ikudonsa bese uyayilandela. Khona babanjwe izandla zeingane. Khona babanjwe izandla senja. Ithanda ukushubana. Khona babanjwe izinja. Angazi ngiyethemba kuyenzeka nala eBhulu. Yabona izalukazi zabelungu. Sihamba edolobheni. Sibambe inja yasi yona hamba phambili senze njani sona seyilandela. Ubanjwe isandla senja. Mase kufaka kwelika moya ubunja ke siyabazi kusho ukuphinga nokufeba. Ngibuza ke ngithi wena ubanjwe isandla sikabani? Umphumela walento yenzayo uchaza ukuthi sikabani isandla sikubambile. Abanye baholwa izimpumputhe athi uJesu ungavumi uholwa impumputhe ngoba izokuthatha kusemgodini ngoba nawe impumputhe. Wena ubanjwe isandla sikabani? Ngiyafisa ukuthi sonke la kube lona lo yabanjwe isandla sikaNkuluNkulu Isaiah 41 verse 10 no 13 uthi ungesabi ngokuba mina nginawe ungaphela amandla ngokuba mina nguNkulunkulu wakho ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Athi verse 13 ngokuba yimina uJehova uNkulunkulu wakho ubamba isandla sakho sokunene nothi kuwe ungesabi mina ngiyakusiza. Yimina uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene. Athi ngisibamba ngesami sokunene sokulunga. Uma wonke umuntu ebengalwela leyo nto ngifuna ukutshela namhlanje ezulwini bese ongena sigijini ngoba ngeke asiholele kwenye indawo. Isandla ke senkosi sasinabo uma ufunda izenzo 11 verse 21 uthi isandla senkosi sasinabo kwakholwa abaningi kakhulu baphendukela enkosini. Sasinabo bani abapostoli beshumayela. Uma ngishumayela isandla sikaNkuluNkulu sinami na? Uma ngimphambi kwabantu isandla sikaNkuluNkulu sinami na? Ngoba uma ngimile la phambi kwenu ngikhafula lo moya engiphila ngawo. Uma ngiwumfundisi oyisifebe ibandla lami lizofeba ngoba lifunda kimi ngomoya ngifundizwe ngishumayela izwi lihamba nomoya wokufeba. Uma nginomoya ongcwele noma ngaba ngilona igagu lokushumayela kodwa abantu bazoba ngcwele lizoba ngcwele ibandla engima kulona ngoba engikushoyo uhamba namandla kamoya ongcwele. Ubani obamba isandla sakho kunoma yini oyenzayo? Wakwamuzwa yini umuntu ethi leli peni elibhala la libhala kahle, leli peni elibhala la libhala kahle? Ukhona umuntu okasho njalo? Kethi umuntu obhala la unesandla esihle. So ngamanye amagama senza lento esho usanele. Asivumi ukunconywa ngoba singamapensela. Kufanele kunconywe osibambile obhalayo. Uswakwabuzwa umuntu omusha wathi umuntu ukholwaphi ingane yami? Hawu ngibuzelani baba? Ngibona indlela oyiyona uhlukile nje. Kodwa khona la ukholwa khona. Ukubanjwa ke lokho isandla. Ngikhumbula umama wami wangisemncane, ubaba wethu washona sibancane. Wayengumfundisi. Ngase ngiqala kodwa ukuzwa. Uyafakaza uthi umama wami wayenezesheli esanda ukuphenduka. Babe khamanzi ke kwakwazi ukuthi umintomazane yethula umgqome ubeya phansi isiqomile. Uthi umama wami ke yena beqhamuka insizwe beka amagama ithi ngilekelele sehlisela umgqomo bawehlise bawubeke phansi. Ayihlalise phansi ahlale phansi. Ayitshele ngoJesu iyohamba ingavalelisile. Uthi wagcina esaziwe endaweni. Yini isandla esasimbambile. Ngane yami ndodakazi yami. Wena awulona nje itoilet lomgodi.
okugcwele impukane moswele wayedrobheni umiswe lo uze na usangane ekhaya mawubanjwe isandla sikaNkuluNkulu ayenzeki leyo nto ngoba unani unenkazimulo awudonsi zonke impukane zize kuwena ake ngishiyeke sengiqedile ngo number 1 ngiya ku number 2 manje ngithena number 2 you will experience painful sharpening from time to time by going through various problems, but you will need it to become a stronger person. New pencil is blunt until it is sharpened. Sharpening starts at a very young tender age. You will be sharpened until death do you part, or until sharpening do you part. So kusho ukuthi ke uma uyipensela elilolwayo uzololwa uze ufe ngoba inhloso kaNkuluNkulu wabasekulapha kuTimothy ngithi chapter 4 noma chapter 2 ngisakhumbula 1 Timothy uthi inhloso yakhe ukuthi bonke abantu basindiswe baze bafinyelele kulazini iqiniso ngeke ufinyelele kulazini iqiniso ungalolwa uyipeni elingalolwa ziningi ke indlela zokulolwa kodwa ngizophatha ezintathu uyakwazi ukubamba irazor ulola ipensela lakho angithi kodwa lisikeka kabi uyakwazi ukubamba umbese inle okapi ubamba uthi lincane leli peni ngenze ukuthi sike kakhulu uzumnamlelo kokuphakathi ulola kahle mawubambeni isharpener sesahambisana bazalwane lithi izwi lenkosi painful sharpening. You will lose yourself ngesikhathi ulolwa. Do the things you dislike to be what you want. Uthi uJesu ku Matthew 16:24. Uma kukhona ofuna ukuza emva kwami, makathabathe isiphambano sakhe azidela ngilandele. Ukuzidela is to be sharpened. Ukulolwa kube nezinto ezisuswayo kuwe ukuze litije libhale into enjani esile ebonakalayo. Ngoba ingasasile kusho ukuthi lokho okumnyama lokho sekushone phakathi usudinga ukulolwa. Siqala ukulolwa sizingane. Ngazi ngone sayishaya ingane zamanje lithi iBhayibheli ingane yakho ishaya ngoswazi uyosusa ubuwula kuyona mawushaya ngoswazi. Hayi lento namhlanje ingane umzali eshaya ngempama. Ayishaya ingane ngempama. Uyikhahlele. Ayikhahlelwe ingane. Uyayithuma lokukahleke la fanele engakhula kuyona enamapentshisi lubhlungu uswazi lompentshisi wakuthunya mina kuthiwa ngoligawula mayelibuka umama mthi alilungile valephula ehamba ngogawule lolunye wena musudlala ngami mangibuye nolikhulu kakhulu athi hayi angisho ukuthi la ndindu ngithela nduswazi azaneliso angishayi ukwenziwani lokho ukulolwa. Uyabonakala umuntu oshayiwe khula nomuntu obangazange ashithintwa shayo uyahlupha. Yazi ukwenzakalani? Uyashaywa eseshaywe semdala. Uyabuya unepopo ulime. Kwenze njani? Ngishawo sibanibani bengiphuzile. Akashaywa ngemncane ukhavale yaminyaka. Ukhavale yaminyaka shayana izingane zenu bafowethu. Ungayishayela ukuyibulala, ushayela ukuyakha. Ipensela le. Othisha yikani ukushaya ingane esikoleni ngoba kumthetho kahulumeni ungayishaya ingane. Ngoba bazokubopha. Ngane iphatha amafoni uzoshuthwa ulanda esikoleni uma besikuphi uboshwe. Kodwa shaya le yakho uyophelela la ekhaya. Ngoba wenzani izwi. Uthi kuJesu umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandela. Ukulolwa ke ukuzidela. Yenza izinto ongazithandi ukuze uthole okufunayo. Mawuvuka ekseni ingane esikoleni kunongqweqwane kuyabanda. Kodwa uyahamba uyofunda. Kumnandi mawusunje. Akumnandi? Ngakho ke wenza izinto ongazifuni ukuze uthole ozifunayo. Ufunda ukuzidisciplina wena. Elithi iBhayibheli 1 Thessalonians chapter 5 verse 22. Balekela konke okubonakala kukubi. Deda kukho konke okubonakala kukubi.
awudedi kokubi kuphela nokubonakala kunjani kukubi. Ngesinye isikhathi asik-understand ukubonakala kukubi ukuthi okunjani. Ake ngikhulume ebandleni abamazi udadewethu abantu abaningi. Sengiyabonakala ngihamba nodadewethu. Udadewethu. Kodwa bazothina abazalwane. Hawu, kanti yaJohn uNtsibande. Simbone hamba nentombi namhlanje. So lithi iBhayibheli balekela konke okubonakala, hayi ukubi kuphela. Ubalekela okuzokhuba abazalwane. Ngoba uJesu kuLuka 17 verse 5. No, not verse 5, verse 1 and 2. Maye kulo ikhubekise eziza ngaye ngcono boshitshela okusile entanyeni aphansi kujuleni kolwane. Musuphuza amanzi ngebhodlela likaBhiya. Ngoba thina sothi uphuza uBhiya kanti wena uyazi ukuthi beli empty wafaka amanzi. Kodwa kuzwa isihogweni uyela ukuthi usikhubile. Sathi awukanti usibani umfundisi uyaphuza. Buwaphuzelana amanzi ngebhodlela likaBhiya. Ngakho ke uma uloleka uyeke nezinto ezibonakala zizimbi zingezimbi. Uyeke izinto ezibonakala ziyisono zingeyisisono. Ngoba ufuna ukuye ekhaya ezulwini. Ukhumbuleke uyakudinga lokhu kuloleka ukuze ube yipensela elibhala kangcono. Ubudala bomuntu bekwe ngesizwe ufuna maturity has more to do with what types of choices you have made, types of experiences you have gone through, and what you have learned from them, and less to do with how many birthdays you have celebrated. Ukuvuthwa engqondweni akuyi ngokuthi usudla okhisimusi abangaki. Kuya ngokuthi uma usenkingeni uthatha ziphi inqumo. Ukuphila kwakho udlule kuziphi izinto zakwakha wafunda from your own mistakes. That is maturity. Khona abantu abasincomela iminyaka nje. Ngineminyaka ewu20 mina ngasindiswa. Ngineminyaka ewu30 mina ngasindiswa. Kodwa akakwazi ngisho ukhipha idemoni ingane yakhe inedemoni. Mufunda uMark chapter 16 verse 17 lithi izwi lenkosi lezi izibonakaliso zobalandela abakholwayo. Ngegama lami okhipha amademoni, ngegama lami bashumele ngelimi ezintsha, ngegama lami bayodla ukubulala kungabi nangozi, ngegama lami baphatha inyoka, ngegama lami babeka izandla kwabagulayo basinde. Akuyona umsebenzi wabefundisi lo, umsebenzi wabakholwayo. Noma ubani okholwayo uzoyenza lento, lisho njalo ufike ulifunde ekhaya. Ngakho ke akusho lutho ukuthi wena usudla okhisimusi abangaki, usuneminyaka emngakanani ekholiwe. Sifuna ithele ngoba omunye ngaba nenyanga yodwa ekholwa. Uma ezohlala ezwini likaNkuluNkulu usuhlulekile afika shokanye athi uJesu Kristu inkosi, demoni libaleka. Busumangala. Kanti ngoba wena ubala iminyaka uhleze ekukholweni, awubali ukuthi usube nenkinga engakanani waphunyuka kuzona. Uthi ngelinye ilanga uMartin Luther King, the ultimate measure of a man is not where he stands in a moment of comfort, but where he stands at times of challenges and controversy. Unquote. Ngamanye amagama ke uthi la ukubona ubuqotho bomuntu, the ultimate measure of a man, akusikhona ukumfita esebumnandini, kodwa ukumfita kuma challenges eseyinkingeni, ubusumbona ukuthi ubhekana kanjani nawo, bese uyambona ukuthi ya lo muntu uyindoda. Asiye ku number 3 wepen lami. Ngisamkhumbula number 1 uyoba ipensela elibhala kahle mobanjwe isandla somuntu, angithi? Number 2 uyobhekana nokulolwa ngaso sonke isikhathi, angithi? Nangu number 3 uyokwazi ukulungisa ama mistakes akho owenzile empilweni. Ama mistakes akho owenzile empilweni uyokwazi ukwalungisa. Ake sibukeke ukuthi ipensela limi kanjani. Ngithilo kwabakude abangaboni kahle bambona kumhlophe irabha le ipensela le. Indlela elakhiwe ngayo okubhala kude. Kodwa kokucisha kungakanani kuncane. Kusho ukuthi ipensela was made to write, not to rubber.
wadalelwa ukubhala hayi ukucisha, wadalela ukuphila impilo engcwele hayi ukona. Kodwa mase kwenzekile ke wona likhona igazi lika Jesu. Kodwa kona wena udalelwanga ukona. Siyalibona ke ipensela alidalelwanga ukucisha, ube lalidala ukucisha lazoba lifishane la neraphe enkulu ngoba lithi njani libhala licishe libhala licishe. Awudalelwanga ukona. Into odalelwe yona ukuthi uma usuwenza iphutha ukwazi ukucisha. Genesis 1:26 uNkulunkulu wathi asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze banqobe ziyabalwa ke izilwane zonke emhlabeni. So sidalela ukubusa nokunqoba. Uma ke sidalela ukubusa nokunqoba ukubhala kwepensela lokho. Uma ke kwenzekile wona kufanele lenze njani ipensela? Ligobe licishe ukuzithoba. Khona omunye umuntu oxolise ngazithobi, oxolisela ukuthi kube mnandi kuye phambili, mhlambe kunomhlangano ekhaya akuzwani ukuthi saqoqa hayi bafethu asidlulene ezintweni ezindala asithandaneni kube mnandi jamshi no asixoxe sikhiphe akhiphe lo naloyo kumsindayo khona uzobona ukuthi umuntu onjani efamilini bese kudlulwa kahle. Hayi kuvele kuthiwa sidlulene esikhohlwe nokudala. Izovuka leyo nto ngokuqhubeka. Kudala ethi umuntu azithobe, liyazithoba ipensela bese liyacisha. Umuntu mayivuma isono sakhe eze uNkulunkulu ekhala, alingisa amadoda aseNinive. Wathi mayifika uJona owatshela wathi uNkulunkulu 1040 days obhubhisa iNinive. Inkosi yakhona yamemezela ukuzila ukudla. Nabantu bakhona bazilisa ukudla nezingane ezincela kodwa kunganceliswa. Nezilwane zancisha ukudla zancishwa amanzi. Wathi yathi inkosi ngifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu masikhala kuye ngeke ashintshe yini na. And mind you kwakufika uJobe uJona ngexolisa ephuma esiswini senhlanzi. Inhlanzi yanuka naturally angithi ephuma ke esiswini senhlanzi wayenjani eshwabene akagezile uyanuka uza nezindaba ezingaka bamkholwa baseNinive mhlawumbe kwakuyimina kuwena sesolindela indoda egqoka isudu indoda enhle ezositshela indaba kaNkulunkulu kodwa abatshela indaba kaNkulunkulu enuka bakholwa. Yikho uJesu ethi la madoda aseNinive ayome kwahlulelweni ahlulele lesisizwe sifuna ukubona izibonakaliso. Sohlulelwa abaseNinive madoda nikwazi lokho. Now uma ipensela litisha kunamagama amathathu ngesingisi are very important. I am sorry. Uxolise nje. Lilodwa ngesizulu ngiyaxolisa. Ngesingisi mathathu I am sorry. Uthi uJesu kuMatthew 5:44 uqala kuverse 23 uxolo. Kwathiwa kwabasendulo ungabulali lo naloyo obulalayo uyakuba necala lokwahlulela. Kepha mina ngithi lo naloyo thukuthelela umfowabo uyakuba necala uxolo. Lo thukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulelwa nosho kumfowabo ukuthi isilimo uyakuba necala emphakathini. Nosho ukuthi isulu uyakuba necala lokulahla isihogweni somlilo. Ngakho ke nxa uletha umnikelo wakhe e-altar khumbula lapho uthi umfowenu mawukhumbula ukuthi namagqubu nawe ushiye phansi umnikelo wakho phambi kwe-altar uhambe uqala ubuyisane naye. uMathewu 5:21-24. So ke kufanele ukuthi ungabi nomuntu onegqubu naye. Mawuzonikela enkonzweni yakhe ebandleni lakho kanti unegqubu awusebenzi umnikelo yikho ungabusiswa nje. Lithizwi lenkosi beka umnikelo wakhe eceleni uhambe ubuyisane nalo negqubu naye. Maliqhubeka lithi funa kumangalele wenzani ukukumangalela? Yikho ethi uJesu umuntu ohlukumeza laba abancanyane bami ngcono kuboshwa itshelo kusile entanyeni aphoze ejuleni kolwane. So ngamanye amagama uma wena ungaxolisi uhlukumeza umuntu umhlukumezile kufanele uboshele itshelo kusile uphonse ejuleni kolwane. Maye lo muntu uzokwenza njani? Uzothandaza athi inkosi ngiyacela ungisize ngixole ngidlule kulento usibani bani ungonile. Usetshela umdali wakho uyakuceba.
yikho ke lithi ubuyisana naye engakatsheli isikhonzi esokuthatha sikufake phi etilongweni okuyisihogo leso. Buyisana nabantu ongakhulumisani nabo, buyisana nomakhelwane bakho. Asihlezi la siyadlula, akekho ozokomela othini njengentethe. Kumiselwe Hebrew 9:27 ukuthi umuntu afe kanye emva lokho kwahlulela. It is a must, akusoze kugudluke. Angaze ngimbone mina umelo othini njengentethe. Ngoba noma ngangiyeka ngifela ningangcwabi, ngizodliwa izinja wenze konke kodwa umphefumulo wami uyalapha ya. Ngakho ke funda la umagama ambalwa, kufunde nje ukuthi I'm sorry, ngiyaxolisa. Noma amanye asemqoka angafuni ukuphuma, mathathu nawo I forgive you, ngiyaxolela. Yazi ukuthi kunzima kabi umuntu ukuthatha umxolelo omunye. Ngoba usuke saqumbile lothu kuthe, uzokuthambisa yazi mfowethu ngiyaxolisa. Avela athule, yo pasopa ngelinye la ngayiphindile. Awukakasho ukuthi amxolela nje. Uzocela uxolo wena uzomtshela ukuthi angaphili. Yazi sizoshela into ezincane esikogweni. Sizoshela nje into engekho. Ngixolele umfowenu uzathi uJesu ngixolele ka-7 aphinde kwe-7 umekona. Aliphume uthi ngiyaxolela ungaphindi yazi. Akashongo ukuthi uzophinda uthi uyaxolisa. Yini ke leyo? Irabha ayisetshenziswa ngendlela. Ngoba kufanele sitishe ngerabha. Uthi kuMatthew 6:14 no 15 ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo sezulwini kunithethelela. Kepha uma ningathethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo sezulwini akayi kunithethelela. Ngisho ufunda indaba kaStefane kwizenzo chapter 7 lapho befuna ukumkhanda ngamatshe lithi izwi waqolozela ezulwini wabona izulu livulekile. Thema bemkhanda ngamatshe verse 59 wathi inkosi yamukela umoya wami. Yazi ukuthi umoya wakhe awamukelwanga. Awuzange wamukela. Ngoba khona into ayingakayisho kwakufanele ayikhulume. Uthini uJesu esesiphambanweni uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Lo mkhuleko uwona ongena ngawe ezulwini ucelela abahlukumezi bakho. Uthi kuStefane ebona uJesu emile verse 59 Nkosi yamukela umoya wami. Abesethu verse 60 wakushintsha ukukhuluma wathi Nkosi ungababaleli lesisono. Lithi iBhayibheli waguqa walala ukuthonga. Awuphumanga umphefumulo engakabaceleli ukuthi bangabalelwa lesisono. Ngibuza ukuthi ke wena likhalitshe bekushaya abantu. Ungaba nesikhathi sokuthi inkosi baxolele. Kunzima ukukholwa yabo. Yikho kuLuka 17 verse 5 bethi abafundi Nkosi yandisa ukukholwa kwami. Ngoba hayi kunzima ngeke sikhohlisane. Lingabe akulona itshe likhala lingelilodwa kuzokhala elinye. Bathi uStefane Nkosi ungababaleli lesisono. Amanye amazwi asemqoka ahambisana nokuxolisa ukuthi ngiyabonga. AbaseThesalonika 1 chapter 5 verse 8 kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. AbaseKolose 3 verse 17 lithi noma yini enikwenzayo kungaba yizwi noma ngesenzo kwenzeni konke nikwenzela udumo likaNkulunkulu nimbonge uNkulunkulu Baba ngoJesu. Ayikho into ethokozisa uNkulunkulu njengokubonga. Ngifuna ukukutshela ungavumi ngiyakulula nje mangithi 7 days. Ungapheli u7 days umuntu wasemhlabeni engashonga ukuthi ngiyabonga. Mangabe phela u7 days engashonga kusho ukuthi alukho luhlo lwenzile kumakhelwane wakho lifanele ukubongwa. Isibusise sisimanga leso esisithatha kancane. Yenzela umakhelwane wakho kuhle. Thanda umakhelwane wakho ngoba uzithanda wena bese ethi ngiyabonga. Ubonga amazulu akubongi yena. Ngakho ke amanye amaphutha awakwazi ukucorrecteka. Kanti amanye amaphutha siyakwazi ukucorrect. Khona amaphutha okufanele ukhule kuwo. You need to grow through them. Ukhule kuwona bese bakhona amaphutha ongeke wenze lutho ngaphandle kokuxolisa.
Yangikhumbula uSamson esekhishwa amehlo amaFilisti akhohlwa ukuthi inwele zizohluma seyihlumile inwele isifunda asifundayo wathinta umfana omncane umfana wami ngithinta isinsika wayithinta wazithi ngiyibambile ke manje washo kakhulu wathi uNkulunkulu Jehova Sebawothi mangife kanye nalamaFilisti manje ngiphindisela ukungaboni kwami wayingquzula wafa lithi iBhayibheli wabulala amaFilisti amaningi kunawabulala esaphila emhlabeni iphutha wadinga ukuthi afunde kulo ngisexolise la ngeke lishintshe ngoba amehlo wegona amehla engasekho ngakho ke masimlalela uNkulunkulu kungafiki la ezokushaya umaka yokwenza ukuthi ungakhohlwa namhlanje sinabafundisi abahamba ngewheelchair ngoba baluza ubizo wathi hayi inkosi ngisacela ukufundisa ingane zami ngiqede ngiqede ukufundisa ingane zami ngoba efundisini kuyahlupheka akubiza uNkulunkulu ngezovela kufaka kwi-car accident uphuma uhlezi wheelchair busuwazi ukuthi ngoba ngimelene noNkulunkulu yobakhulekela ngegama lika Jesu isukuma ishosha wena uzohlala ku-wheelchair ngoba it is a mistake that you need to grow through it akhona amaphutha alungisekayo akhona angalungiseki njengentombazane engafuna ukuzwa bethi abazali bayo wena musulithanda ulandela nabafana uzomitha abanye bahamba esikoleni bofunda babuye nezitifiketi ezizingane akazuyenza lutho kufanele kakhule kuhlale engqondweni yakhe ngishangashada nginengane yami engayithola ngaphandle komshado it's a mistake that you need to grow through it qaphela uma uphile emhlabeni buka abanye abantu kwenzakalana ufunde ngamaphutha abo ukuze ungone uphinde ufunde ngamaphutha akho buse ungawaphindi yak number 4 bese number 3 lo hey inzima lento yami niyayizwa kodwa siya number 3 uyokwazi ukulungisa amaphutha owenzile kodwa udalelwa ngikwenza amaphutha incane lephathi udalela ukubhala number 4 into esemqoka kuwe kunakho konke ile ngaphakathi yona into esemqoka ke le edlula lonke ipeni leli ngoba ngisho lokhu kungaphuma kumunyu uyakwazi ukubamba ukuncinge kancane ubhale ngakho so kusemqoka ke lokhu yini engaphakathi kumuntu izinto eziwu2 umqondo nenhliziyo ngikhuluma kukamoya ke manje angizobala amaphaphu izinzonke lento angikho lapho umqondo nenhliziyo elithi izwi lenkosi ingqondo yenu ukhalo lwengqondo yenu maluboshwe ngothando elithi izwi lenkosi uma kukhona okufuna ukugcina dina inhliziyo yakho ngoba imbi akekho ongayazi so ke uNkulunkulu uthi uhlola izinto uvivinya inhliziyo anike kube yilona loyo njengokwemsebenzi yakhe lalelake sesikhuluma ngezinto ezingaphakathi athi uJesu okungena ngomlomo kumngcolisa umuntu kodwa okuphumayo kumngcolisa izindle ezimbi imicabango emibi inkano yonke into iphuma la iye ngaphandle umuntu uyilento ayidlayo we are what we eat umuntu nje uyilento ayidlayo lento ayifaka la emlonyeni yakha wena ngelinye ilanga kwathunjwa abafana abathathu abawu4 Daniel Abednego Meshach nowaye ngiyabakhohlwa noShadrach bathe sebethunjiwe befika lapha inkosi yakhipha ukudla okuphambili okufanele bakudle newine layo wathi uDaniel thina sizokudla kusicela imfino namanzi ngithi mina you are what you eat lento le yakhiwe yilento idlayo yakhala induna wathi uDaniel awusinike 10 days nje ngoba inkosi ayizoba check after 3 years kufana nokuthi babe se college after 10 days bathola litho Daniel bakhuluphele badlulela ababadla inyama nakho konke kwenkosi bathola ukuthi engqondweni bahlakaniphile ngoba badla yonke imfucuza le badla imfino namanzi batholakala bengcono esiyabayeka induna yabanika lokho because
we are what we eat. Ngakho ke qaphela ukuthi yini oyidlayo. Asikhulumi ngokudla lokho okuzodliwa la. Ulalelani? Ukhulumani ngomlomo wakho. Iziphi imfuco uzoyifaka kuwena ngoba iyona ezoba yilento iyona. Ngakho ke qaphela ukuthi udlani ngoba okudlayo uzodina ukukhuluma kuzophuma ngaphakathi ukukhuluma. Mawubona ingane ikhuluma inhlamba izinto ezimbili ifunde kubo noma inabangani abathukayo makuthi kuba kuthuko. Idlile lenhlamba ngendlebe zayo isiyayikhuluma manje. Ngakho lokho kudlile uzokhuluma. Lokho okukhulumayo uzokwenza. Izenzo zomuntu zakhiwa into ayikhulumayo. Yikho ke lithi izwi lenkosi ukukhuluma izwi liyadala ngoba lento eyikhuluma izokwenzeka. So your words will become your actions. And be careful of your actions for they become your habits. Mawusuqala uba nento oyenzayo udina usunjani usuyijwayela. Lama habits akho ajika be character. Your habits becomes a character. Use usibani sesiyamazi. Mayeke wacula leli culo kusho ukuthi weneme namhlanje. Make kwenzeka ukuthi usunema habits akho. Be careful of your habits for they become your destiny. So lento iqalephi udleni waqeda ukudla okudlayo kwaba yikona ukukhulumayo. Okukhulumayo kwaba yikona ojwayele ukwenza. Mose ujwayele ukwenza kwakha isimilo sakho. Isimilo sakho sesinje sesikutshela ukuthi izwe sihogwe noma ezulweni. Sikhuluma ngezinto eziqhamuka kuphi ngaphakathi. Ngakho ke zama ukushintsha. Shintsha ngoba mawungashintshi ukhulume ngokuphenduka umfundisi Dlamini la. Masikhuluma ngokuphenduka njengoba nginibuka nje mangithi sengiphendukile. Akunjalo. Kodwa mangibheke eceleni angiphendukile. Sikhuluma ngani ngokuphenduka. Ngakho ke shintsha, phenduka ngoba mawungaphenduka idestiny yakhe yodwa isihogo nje mina ngeke ngikhohlise. Uma ufuna ukushintsha, shintsha ingqondo yakho, shintsha inhliziyo yakho. Elithi izwi lenkosi abaseRoma 12 verse 2. Ningalingisi lelizwe, niguqula isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo. Akushiwo ukuthi guqula ingqondo, guqula isimo. Ingqondo kufanele ibe yintsha, isimo sesizoshintsha. Baningi abantu besithethe abantwana bakaNkuluNkulu kodwa uthi ngobuka isimo sakhe siyakuphikisa lokho ngoba ingqondo ayiguquliwe. Khumbula ukukhathazeka, it's just a dark room where negatives are developed. Ukukhathazeka nje uvula ithuba lokuthi ucabanga izinto ezimbi. Ngokuvuma nje ukukhathazeka. Izwi lenkosi kubela caca 1 Peter chapter 5 verse 7. Niphonse kuyinkathazo zenu ngoba yanikhathalela. Matthew 11 verse 28 ya ku 30. Nina nonke emkhathele nenisindawo zani kimi ngizoniphumuza, fundani kimi ngoba ngimnene ngenhliziyo. Sizithwalelelana izinto, ake ningitshele. Ngoba ngesikhathi uthwele into ongayikhulumi, uzodevelopa negative thoughts. Once those negative thoughts are developed, lo muntu usumbuka ngendlela angayona. Uthi ngiyeke khona sekuthi angiya khona. Ngicela ukuyeka. Worry is the misuse of your imagination, thinking about what you do not want to happen. Ukuhlupheka, iworry, usizi lukwenza ucabanga izinto zokuthi ukuze kungenzeki lokhu kufanele ngenzeni. Kanti we are wasting your time by thinking of the things that you should not do. Cabanga izinto okufanele uzenze, hayi ongafanele uzenze. You are wasting your time. Nansi into elula. Ngixolisa ke baBdlamini, sesibongo sakuseseduze emlonyeni. Ngizothi uDlamini. Namba babili obaBdlamini. Uma ungababuza nje ukuthi mabevuka ekseni bayakhathazeka yini ukuthi
kambe ukuze ngidile ngowakwaDlamini yini okufanele ngingayenzi yini okufanele ngingayenzi abahluphi lokho ngoba bangabakwaDlamini kukuphi emthanjeni yegazi labo yilento kufanele siyenzeke simthande uNkulunkulu ukuze kube semthanjeni yegazi lethu singawari Nkosi yami kuze ngingone ngilahle esihogweni ubona umzalwane othothobele Nkosi yami hayi khohlwa izinto ongafanele uzenze yenza lezo kufanele uzenze automatically ezingafanele zizoyiwela nje umona ungabi nomona nabantu mabenza into ezinhle sisakhuluma ngezinto ezingaphakathi sikhulumile ngokuxolela uma uxolela abanye abantu noNkulunkulu uzokuthethelela sikhuluma ngezinto ezisuka ngaphakathi ngijahe ku number 5 manje ukujabula asingabheka izinto ezinegative zodwa ukujabula into enhle okungaphakathi ucabanga izinto ezokwenza uhlala ujabule uyeke ukwenza izinto ezokwenza ungajabuli khona abanye abantu abanekhono elimbi lokuthi njalo uma umenza into embi utshona ku diary yakhe yobhala mhla ka usibani ungenza ukuthi ufuna ukungakhohlwa kahle kahle uNkulunkulu umdale kahle akanagqubu kodwa yena ufuna ukuba namagqubu ake sifune izinto ezisithokozisayo umuntu abe honest athembeke kuye uzothembeka kanjani kwabanye abantu ungathembekile kuwe uzuqamba amanga uzusho wedwa yazi ngabakhohlisa labantu awuthembekile ngaphezulu kwakho konke asembatheni uthando sithandaneni ngothando lukaKristu uNkulunkulu ufuna sizwane sithandane sikhulumisane ma omunye emonile omunye khuluma naye mangakwazi ukukhuluma naye mthethelele lisho njalo izwi lenkosi Kolose chapter 3 verse 13 lithi uma omunye ekonile umsolo ungenalo iqiniso mthethelele ngoba unalo kusiza nomconfront usethi hawu sibani mina ngitshontsha ifoni ngantshontsha ifoni yakho mina sekulimala wena ma umuntu umsolo ungenalo iqiniso uquthandaze inkosi mthethelele usibani ngoba ngazi unguyena naye isuke lelitshe kuwe sindawo lefoni ukuphi uNkulunkulu uyitholele asingene point number 5 point number 5 lithi on every surface you walk you must leave your mark noma ikuphi la uhamba khona shiya umaka shiya kwazi ukuthi kudlula ubani kunalezo zinto nje thina ke singabazali uzumzali ethi hey bekukhona ingane yami ubanike kuclean la endlini belingekho leli vile lusibani noma yini oyenzayo shiya umark ozokwaziwa ngawo athi umfundisi bakithi wahamba umama usibani waye emsebenzini bekukuhle seselivini esontweni ufike uclean shaneliwe sekuyaziwa ukuthi ubani lokhu uthela busisiwe koshiya lo mark on every surface you walk you must leave your mark no matter the situation you must continue to serve God in everything Matthew 16 verse 24 khona uJesu wathi kubafundi bakhe umuntu ethanda ukuzemva kwami makazidela athabathe isiphambano sakhe angilandele icaphunelo lelozi so landela uJesu shiya umark umulandela uJesu you know what ngoba uhamba enyathelweni zakhe la unyathele khona wena ngeke unake ngoba inyawo zakho zincane kuyobe ngathi behamba uJesu uqobo lwakhe kodwa makuhamba wena wedwa isho nezithaza uthi uhambela awuyezwa jikala lobe zithi akanalo unyawo olukhulu kanje nakuyena lobe hamba la ngoba njani ube hamba noJesu so kukho konke okwenzayo njengepensela leave your mark kwazi ukuthi bekubhala ipeni elithile la ube nama principles nama standards principles nama standards izinto ezingashintshi ake ngilinganisa ngemoto umuntu uyathenga imoto ayishintshe umadgadi ayishintshe ipayipi afake elikhulu ashintshe izinto eziningi mhlamba akhiphe nebheji usungaze udideke mhlamba akhiphe ibheji incane bekuthiwa 1.3 ayogaxa 1.8 ushintshile ama standards nama principles once washintsha ama standards nama principles akuseyona le moto eoriginal yeka ke nawe kuba icopy yomzalwane ubuka umfundisi wakho umthande
kanti awuphiwanga ukushumayela njengaye uzwakala usiyamlingisa. Hawu nangu usibani baneshumayela sokabani ngenxa yokuthi asikho kumoya sisiyancoma yazi uyizalile ubaba Dlamini kumfana othize ushumayela njengaye nje hayibo uNkulunkulu ngeke ayenze leyo nto. Angithi sizitho zomzimba thina masizitho zomzimba ileso naleso sinomsebenzi waso. Akakwazi uNkulunkulu ukunika izandla ezintathu noma eziwu4 emzimbeni owodwa sisodwa nje noma ke zimbili ngozihamba ngathuba. Asiyeke ubabazalwana bangamakhulu. Phela izintombazana nasibani bani ithandazisa nje okamkhokheli ubani. Hey ungathi uye nje uhamba uyokukrema lapha ekhaya wamlingisa abuye ezulwini. Akubukeleki kuNkulunkulu. Ake singabi amaKristu ayikhophi. Bese ke ngiyama sekuphetheni ayikho into ephumelela njengempumelelo ewuwe. Yabona nje uma uwuwe uNkulunkulu ukufuna uwena hayi ngomunye umuntu. Ukuze kusale lama footprints akho nabantu osebenza nabo kwazi ukuthi bekusebenza ubanike la. Bekukhuluma ubanike la. Wena kushiya mapha ama footprints la uhamba khona. Imapho washiya abantu bokukhumbula ngani? Ngikhumbula uDen lapha ku-NCA ubhala incwadi ethi I don't want to be forgotten. Mayibuka lento inhle phela yona kodwa thina esikholwayo asinendaba nokuthi siyakhundula noma sikhundule emhlabeni. Sinendaba nokuthi amagama ethu alotshiwe ezulwini. Sengiphetha namhlanje izolo lakho. Kusasa yilokho kwenza namhlanje. Isigebengu masidubula umuntu namhlanje. Kusasa sisiyahamba sibona iveni sivele sitasha ngoba izolo senzeni sibulala umuntu kanti iveni amaphoyisa eyihambela. So inamhlanje umphumela walento ubuyenza izolo. Inamhlanje imphumela kaSanele labe yenza kule minyaka esiphuma kuyona. Ngakho ngifuna ukukunika ithiphu. Mufuna ukuba nokuthula enhlizweni yakho kusasa yenza ukuthula namhlanje. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba egameni lika Jesu ophilayo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga kakhulu. Ngakho konke sesikuzwile. Ngiyacela ngiyafisa ukuthi kubakhe kubakhulise. Siyazi inkosi kubukeka kuyispeech nje kuphela kodwa sinezwi lakho phakathi ngoba siyaphila izwi lakho liyaphila. Ngenxa yezwi lakho lesi speech siyaphila. Siza ke kube lona loyo ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Alikhumbule ipensela azikhumbule ukuthi uyipensela unikeziwe imisebenzi ewu5 okufanele ayenze la emhlabeni ngoba uzothi mayifike ekhaya ezulwini abuzwe ngayo. Siyakubonga ke inkosi ngakho konke udumo sikunikeza lona uJesu Kristu inkosi. Amen. Sengiyakhumbula izethembiso yangikhumbuza uNkulunkulu ngesothandaza uRoma 10 verse 9 bese ngiyasuka. Ngiyacela abathandayo sikhuleke abaseRoma 10 verse 9 ngimchazile ukuthi akusiyena owabantu abangakholwa kuphela Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfune, amadimoni angwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu ungiphathe ngesandla sakho, ungilondoloze uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukunikhulekela ke Baba egameni lika Jesu. Uyababona Nkosi abamile bekuvuma namhlanje ukuthi uyinkosi. Sikhumbulise lelesi sisakuvuma wathi namhlanje uzoba nawe eparadise. Siyawazi umkhuleko uvula izulu. Lo mkhuleko unandaba ukuthi umuntu kwakholwa nini uyakholwa noma akakholwa. Kodwa uvula izulu ngoba kuyenzeka sihambe sithi siyakholwa singcoliswe izintuli zendlela. Bese sihluleka ukungena sikholwa.
ushilo ezwini lakho wathi bayoba babili besila kuthathwa yedwa kushiwo omunye, bayoba babili embhedeni kuthathwa yedwa sala omunye. Ngakho siyakhuleka ke Nkosi, ngikhulekela bonke laba yenza izwi lakho amaHubo 103 verse 5 othe usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Uyakwazi Nkosi abakudingayo besaphila kulomhlaba, basuthise ngokuhle. Wenza izwi lakho amaHubo 125 verse 1 and 2 ushilo wathi abakwethembayo bayofana nentaba sesiyoni yonemile engenakuzanyazanyiswa. Ngiyacela ke Nkosi bangazanyazanyiswa okholweni lwabo kuze kube usuku abangena ngalezulwini. Kuverse 2 ushilo wathi njengokuba izintaba zaqe eJerusalema yabahaqa abantu bakho kalokhu kuze kube phakade. Bahaqeke Nkosi ngamunye nemindeni yabo njengoba bemile uyababona ekujuleni kwenhliziyo. Ngibanikela kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Ngisela kumphathi wohlelo kubaphathi bohlelo